Sawubona baba. Yebo njani ba? Siyaphila baba njani? Hayi siyaphila baba. Yebo baba. Ubaba esikhuluma naye ubaba ubani? Igama lami uThandani Sikhali, ukuhlala ngamhlabelingani. Yebo. Yebo baba. Hayi baba into enze ukuthi sikucele la kwa Egotism IT ukuthi sizokhuluma nawe. Siye sakubona kwenye yama channel ukhuluma ngomkhulu enimenzela ke i-donation enfisa ukumenzela ke izinto ezinhle. Ngabe umkhulu lona umkhulu bani isibongo sakhe wapi isithini nje story sikamkhulu sicela usbriefe nje kancane ukuthi kwenzekani ngendaba kaMkhulu. Cha bhuti ngizochaza nje ngafishane. Umkhulu ungowasesikhawini eMpangeni. Yebo. Umkhulu ngombone lapha kwenye channel kaMfowethu Nkosikazi lapha. Ase ngimthatha mina ngimposta ku Facebook page lami. Yebo. So abantu ke basebangibhosa abathi bathanda ukwenzela umkhulu izinto ezinhle bamthengele impahla bese bamdonothela nemali ukuze akwazi ukuthi naye afane nabanye abantu. Mase ngilandela istory sakhe umkhulu umuntu ohlala yedwa akekho umuntu ahlala nalapha ekhaya so akekho umuntu ombhekile. So abantu asebacela ukuthi simenzele umnikelo. Omunye umnikelo ozokwenziwa ukuthi athengwe ukudla ngoJuly wonke uJuly akwazi umkhulu ahlale kahle. Imali ezosala so sesibuka ukuthi yini esingayifaka esandla lapha ekhaya. Kobuya ngokuthi amanazareth anikele kanjani. Yebo. Kodwa nje njengamanje umnikelo sesinawo khona uyathembisa ukuthi sofika lapha esifuna ukufika khona. Yebo. Umkhulu isibongo sakhe basimema. Okay. Umkhulu uyiNazaretha. uyiNazaretha usabathi sibonakaliswe eThempeli eSikhawini. Okay baba, cha siyabonga kakhulu baba umsebenzi omuhle oye wawusukumela esibona ke uwenza ke kumkhulu. Siyafisa ukuthi ngathi ke umkhulu angalekeleleka kakhulu ke kulesimo abhekene naso. Nawe uNkulunkulu kule step lesi osithethe sokuthi usukume ke ulekelele ke umkhulu. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu akubusise awubusise nomsebenzi wakho. Ayisebonga kakhulu. Yebo baba, manje i-due date ke inini mhlambe ikhona i-due date lokhoza kuma donations mhlambe okulekelela umkhulu? Cha i-due date nawo besingakalibeki usuku kodwa besithanda ukuthi izinto zamkhulu sifika kuye ngeviki lokuqala nje likaJuly. So abantu abaningi vele bazile ngokomdedela so abantu abathanda ukuthi siye kumkhulu bambone. So sengimemezela ke ema-page nami lapha uThandani Sikhali ku TikTok, uThandani Sikhali ku Facebook. Bazobona yonke into sokhana izinto ezipost ukuthi umuntu ofisa ukumbona umkhulu nophethe ngesandla fika mnini. Yebo. Amen baba, siyabonga kakhulu sifisa ukuthi uNkulunkulu awubusise umsebenzi owenzayo. Siyabonga. Yebo.